Wonke umuntu uyoziphendulela. Ngithi mangiyibuka le ndaba yokuthi siyoma phambi kwesihlalo sobukhosi sahlulelwe, ngicabange ngendlela yobuKristu ukuthi thina njengoba singamaKristu nguJesu ozokhona ukuthi asicazulele leyo ndaba phambi kaBaba uNkulunkulu. Njengoba sazi ukuthi nguye onamandla ukusinika igunya lokuthi singene ekhaya ezulwini. Thina asinawo amandla ukuthi singene ekhaya ezulwini, kodwa lelo gunya namandla sikunikwa nguJesu Kristu inkosi yethu. Manje uma ungamfuni Jesu Kristu uzongena njani ekhaya ezulwini? Izwi liyakusho kabanzi ukuthi uyindlela neqiniso, akakho ongaya kubaba ngaphandle kwakhe. Okusho ukuthi ngaphandle kukaJesu awungeke wangena ezulwini, noma ungenza imisebenzi emihle kangakanani. Yes, uNkulunkulu asekhaya ezulwini ngendodana yakho uJesu Kristu kusebenziswa moya oyingcwele, uzobe akulandelela ukuthi yamukela inkosi, yamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Kodwa noma ungala noma wenza konke okuhle awuye ekhaya ezulwini, futhi angeke umukeleke kuNkulunkulu ukuthi ulungile. Manje ke bangcwele baNkulunkulu, lena msebenzi esiyenzayo noma yinhle noma yimbi siyoziphendulela phambi kaBaba uNkulunkulu. Kunabashumayeli baphumile la ngaphandle bayashumayela kabanzi ukuthi senze ngalendlela ukuthi samukele uJesu njengenkosi nomsindisi, ukuthi siyeke indlela zethu ezimbi, kodwa thina siyachubeka senze ngokuthandwa ngendlela ethandwa yithi. Kodwa liyeza lolo suku esiyoma phambi kwesihlalo sobukhosi, noma liyeza lolo suku lapho inkosi uJesu ibuya iyolanda bayo, ngabe uzohamba nayo na? Yilawa amazwi enginawo namuhla ngokusizwa umoya kaNkulunkulu. Ngicela ukuthi sikholweni endodaneni enguJesu Kristu, siwuyekeni lo mkhuba ukuthi mina ngikholwa kuNkulunkulu Baba kodwa indodana angeke ngikholwe umfana nje. uJesu unikiwe lawo mandla ukuthi abe nguNkulunkulu indodana. Elithi izwi, igama lakhe libekiwe, linamandla phezu komhlaba, linamandla ezulwini, linamandla phansi komhlaba. Manje sesingancaba kanjani ukukholwa umuntu okanjalo noma inkosi kanjalo? Asikwazi ukwenza njalo. Bayethe kuye, ngiyathemba ukuthi nisizakele ngalawa mazwi. Amen.